usizo, atupe mkuso, asitele usizo, usizo lwenkosi yethu Jesu Kristu. Oh Baba, oh Baba, usizo sikhona emsulwini wawukhona njalo nasemandulo, usekhona namhlanje. Uyaphila, uyaphila, uyaphila ukuphila. Usizo uNkulunkulu ontate buleli, ontate kitsingi, bontate thuso modimo ikatwa kae ga ese go wena. Thuso dirileleng dithuso modimo wa rona e tswang mane marung modimo phezulu kweliphezulu baba. Nangu Baba lo mfihlo ovulwayo singelutho ezweni, asilutho singabelebe, asilutho singabaIsraeli, asilutho singabakhethekayo ezweni, singabadelelekile ezweni, asilutho Baba ezweni. Ungasifulatheli Thixo kaIsrayeli, bona nampa abantwana bakho baphume ezindaweni ezahlukeneyo ukuzofuna umsebenzi wakho. Awufuneka Thixo, awufuneka Jehova, awufuneka uNkulunkulu kaBaba, awufuneka Thixo kaIsrayeli. Umsebenzi wakho Nkosi yami, dala umfaneliso wakho phakathi kwethu. Khuluma nathi Nkosi phakathi enhliziyweni. Usiqolele Nkosi kubo bonke ukungathembi, usiqolele nasekubhekeleni kahle, awu Jehova, nasekubambelaneni yinto. Mdimo wabontate masaha, ulisebeleze Mdimo wakhanya, ihinga nhle kuwena Mdimo. Yena Mdimo Kristina, lapha abantu bahlale phansi ezweni abanendaba nezibane. Baba lokuhloko ngezwe izwe lonke, abangibakhe izwe lonke Thixo